Imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Sizovula ngesihlabelelo 181 inkosi kusiphama kwebandla. Phakama
Sibonga.
Amen. Isihloko salenkonzo sithi kanti isizwe esimnyama sikhululeka kanjani? Kanti isizwe esimnyama sikhululeka kanjani? Ngesikhathi sikahulumeni wobandlululo, ibandla lamaNazaretha lalingaphansi kwenkolo yobuKristu. Kodwa kwathi uma sekuzofika inkululeko yomuntu omnyama ngo-1992 saba ne-Interfaith Conference okungumhlangano wazo zonke izinkolo, lapho okwakuzobhungwa khona ngokuthi kuyi-South Africa ekhululekile ezinye izinkolo zizophathwa kanjani ekushumayeleni ivangeli lazo. Ngabe sengicela kuyinkosi inyanga yezulu ukuthi kule conference ibandla lamaNazaretha ngicela ukulikhipha ngaphansi kwenkolo yobuKristu libe libandla elizimele. Wangibuza ubaba ukuthi sizokwenzelani lokho futhi sizobe sesibiza ngokuthini inkolo esesiyikhiphe ngaphansi kwenkolo yobuKristu. Ngathi ukuphuma enkolweni yobuKristu kuzosisiza ukuchaza ngoshembe nobuNazaretha sikhululekile ngaphandle kokulokhu siphikiswa ngamaKristu. Ngase ngichaza futhi ukuthi ubaba mkhulu wathi thabani bufukile kuNazaretha. Ngalokho ngicabanga ukuthi ushembe wasinika igama lalenkolo ukuthi ubuNazaretha. Ubaba wakemukela lokho noma wayibukeka enongabaza. Kodwa ngesonto elilandelayo ubaba wangibiza wabe sethi lokho okukhulume kimi bekungaveli kuwe, kodwa bekukhuluma uNkulunkulu ngawe. Uma kuba khona into efika emcabangweni wakho ungitshele ngokuzwa uma bekukhuluma uNkulunkulu. Wabe esenginika imali yokuya kwi-Interfaith Conference. Ngo-1996 ngamenya ku-TRC ukuba ngochaza ngosizi olwathwalwa ubaba mkhulu namaNazaretha ngeminyaka yobandlululo. Ngaleso sikhathi ngase ngingumvangeli. Wathi ubaba uThingo angifune abanye abafundisi ukuba bangiphelekezele, kodwa bonke benqaba. Ngagcina sengihamba ngedwa. Ku-TRC ngathola ukuthi ibandla nebandla limelwe ngamalunga angu-12 asizana ukuphendula imibuzo. Lapho kwakukhona nomholi weZCC. Kodwa mina ngangingedwa. Ngafike ngithula inkulumo, ngabuye ngaphendula imibuzo ngingedwa. Uhlalo we-TRC kwakunguBishop Tutu nabanye abafundisi. Into eyathinta kakhulu iCommission ukucaciselwa ukuthi ubaba mkhulu wahlukunyezwa kanjani ngohulumeni wabamhlophe kanye nezimishini. Ngachaza ukuthi izimishini zafunga kanjani ukuthi zifuna ukuqeda ngoshembe nokuthi laphumelela kanjani icebo labo lokwakha ilumbu lokuthi ushembe
wazama ukundiza wabe esewa phansi efa. Kuleso sikhathi kwasukuma omunye umfundisi owayelilunga lekhomishini wathi namhla ucela ukukhuluma iqiniso lokuthi naye wayehlekisa ngoShembe ecabanga ukuthi lokho ababefundiswa khona kuliqiniso. Wabe sethi ucela ngimiyele kuShembe ubaba Nyangezulu ngiyomcelela intethelelo yokuthi wakhuluma ilungu ngesithunywa sikaNkulunkulu kodwa yena engazi. Angiqali namuhla ukulwela uShembe nobuNazaretha. Yimina engakhipha ibandla lamaNazaretha enkolweni yobuKristu. Yimina engavula islot sobuNazaretha emsakazweni ukuze umhlaba ube nokuqonda ngalenkolo kaMenzwezulu nomhlaba. Futhi yimina engaya kwi-TRC ngochaza ngokuhlukunyezwa komprofeti uIsaiah Shembe nguhulumeni nezimishini. Konke lokhu ngangikwenzela ukubeka isimo uShembe oyiso nokuqondisa ubuNazaretha njengenkolo kaJehova. Ngikulwele ubuNazaretha kwasekukhuleni kwami. Ngilifundile iBhayibheli. Ngasifunda nezintshumayelo zomprofeti ngesisekelo salenkolo yobuNazaretha. Ngakho-ke angisoze ngakuvuma ukuyibona lenkolo ibulawa noma ngubani umanje ngisaphila. Ngesinye isikhathi ngisesebuhleni ngachaza ukuthi uShembe isithunywa sikaNkulunkulu noma isithunywa sasezulwini. Kodwa ngasithola sengihlaliswa esigcaweni ngabanye abafundisi. Kuthiwa angichaze ukuthi njengoba ngithi uShembe uyisithunywa wathunywa ngubani. Ngama emfundisweni eyodwa yokuthi uShembe ubaba mkhulu akasiye uNkulunkulu kodwa uyisithunywa sikaNkulunkulu. Futhi leyo imfundiso yakhe umprofeti. Ngenkathi kukhululeka iSouth Africa kukhululeka nezinye izinkolo sasinethemba lokuthi isizwe simnyama sizothola ukufundiseka ukuthi ngaphandle kwenkolo yobuKristu zikhona nezinye izinkolo ezibalekile kulesizwe esimnyama. Kodwa kubukeka lokho kungafezekanga. Okuseqinisweni siyavinjwa ukuveza iqiniso ngobuqili obabenziwa ngabamhlophe ukuveza ubuKristu bodwa njengenkolo eseSouth Africa. Abantu abaningi abazi ukuthi isihluko esingakanani esasenziwa ngabamhlophe ukuphoqa abamnyama ukuba babe ngamaKristu. Ziningi izinto ezimbi ezazenziwa ngabamhlophe kwabamnyama eAfrika egameni lobuKristu. ECongo uKing Leopold wabulala izigqila zabantu abamnyama abangu-15 million. Kwakuthi lezo zigqila ezingakhiqizanga irabha eyanele azinqume izandla ziphila zize zife. Ekwenza lokho egameni lobuKristu. Kodwa lo mlando akusafanele siuveze ngoba inkolo yobuKristu isiyamukelwa yithina abantu abamnyama. Amaqiniso omlando ukuthi lenkolo isihlukumeze kanjani nokuthi yayiqeda kanjani inkolo yokhokho bethu. Manje ke sikumele sikufihle lokho.
Sekwake kwathi emsakazweni siveza ukuthi amaJuda amhlophe akasiyo inzalo kaIsrayeli. Sabona sesithola incwadi evela kuwo amaJuda ethi asiluyeke lolu hlelo ngoba lokho esikushoyo akulona iqiniso. Sabe sesibacela ukuba siphumele nabo eshashalazini ukuze kutholakale ukuthi ubani okhuluma iqiniso ngalomlando. Kodwa sake sasho lokho bavele baphelele emoyeni. Thina sasazi ukuthi kunezincwadi zomlando esibhalwe yiwo amaJuda amhlophe. Nakuphikayo ukuthi bona bayinzalo kaIsrayeli onguyise wezizwe ezili12. Ungase ucabanga ukuthi ngingazovinjwa yiJuda ezweni lakithi lingenqabeli ukuthi ngichaze ngomlando wenkolo yami. Kodwa leli Juda lalilekelelwa ngabantu abamnyama abayisitha saleli qiniso. Lakwenza lokho ngoba lalekelelwa abantu abamnyama. Ngoba umuntu omhlophe wayengekazi ukuthi sikhulumane emsakazweni singabantu abamnyama. Ngokucindezelwa isimo senkolo kuNazaretha sisacishe sifane nesasiyikho ngesikhathi sobandlululo. Kunamaqiniso esizithola senqatshelwa ukuwaveza esizweni sakithi ngoba kuthiwa athinta ezinye izinkolo. Kodwa lamaqiniso angumlando oqukethe ubuqili babezizwe beqeda inkolo kaJehova. Kusho ukuthi akusafanele siveze ukuthi ngesikhathi seapartheid sasingavunyelwe ukulala ehotela kanye nokugibela ibhanoyi ngoba nakusehlala nabelungu. Ngendlela esicindezelwe ngayo sesiya senqatshelwe ngisho ukucaphuna imibhalo yeBhayibheli. Singavunyelwa ngisho ukucaphuna ama-literature omlando wokuchithwa kwenkolo kaJehova. Sekuneminyaka edlulile emakhulwini 4 sicindezelwe ngabezizwe. Besisusa kulokho okumele siphile ngakho. Lesi senzo sidala ukuthi iningi lentsha yakithi lingazi lutho nangeculture yethu. Yikho uthola ukuthi kuvele kusuke ingane ixhaphe umuntu omdala ngenhlamba medelele noma kanjani ngoba ithi isebenzisa ilungelo lepolitiki. Kodwa asikho isikhathi lapho ovunyelwe ukweyisa khona umuntu omdala. Lesi simo esethusayo sisibone ngendlela okwenzeke ngayo ukusuka kwebhoxongwana lomfana livele lidilika kumuntu ongangomongameli uZuma. Lesi simo siyashaqisa. Uvele ungazi ukuthi kanti kwenzekani kulesi sizwe sakithi. Uma weyisa umuntu omdala awukhuli. Lo ngumthetho kaNkulunkulu osemthethweni eli10. Ku-Exodus 20 verse 12 ukuthi yazisa uhlononyongo ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Ngoyihlononyongo uNkulunkulu usho noma yimuphi umuntu omdala kuwe ongubaba wakho noma uyihlobo noma umama wakho. Lo mfana ohlale ehlukumeza umongameli uZuma angeke alungele lutho. Nezinsuku zakhe ngeke zande ezweni. Ngoba ugcanekela kumuntu omdala ucabanga ukuthi uyabukwa kanti bayamkhohlisa. Eminyakeni ephambili
kusalwa amaqembu ezepolitiki. Umfundisi uMjadu wahlangana nentsha ihamba itoyiza emgwaqeni. Yabe isimphoqa kuba naye atoyize njengayo. Wenqaba umfundisi. Wathi angikwazi ukuthi ngathi ngimdala kangaka ngitoyize nezingane emgwaqeni. Omunye walentsha wavele umfundisi wamehla ngenhlamba engakwazi ngisho ukuyibika. Uthi-ke umfundisi, mfana, uyangithuka ngimdala kangaka futhi ngingumgcotshwa kaNkulunkulu. Ngeke usithele kuleya ntaba usaphila. Kwavele kwahlekwa nje. Kwaphela kanjalo. Kodwa khona lapho kwaqhamuka imoto igijima. Yaqhela enye intsha. Lo mfana wavele wasithela kule moto. Yamshaya waphela khona lapho phambi kwayo lentsha ekade ihleka. Khona lapho kuleso esanda kukhuluma umfundisi. Nalo mfana ohlale esanganela kumuntu omdala ngeke agcine kahle. Nalabo abameseka kulesi senzo kuyacaca ukuthi nabo akuqondile kahle emakhanda abo. Bengikhuluma ngokucindezelwa ngabamhlophe besebenzisa abamnyama. Namanje noma kuthiwa sesikhululekile kodwa isizwe sakithi sisaphethwe isizwe simhlophe. Basebenzisa bona abamnyama ngezindlela eziningi. Kule Interfaith Conference ngahlangana nenkulu impikiswana. AmaKrestu ethi singaphansi kwabo nabenkolo yomdabu bethi ubuNazaretha ungaphansi kwabo. Njengoba namanje nje kwamanye amabandla bethi ubuNazaretha ngaphansi kwenkosi kwelokhozi kwenkolo yomdabu. Kwathi ezinye izinkolo okwakungamaSulumane namaJuda zathi akuchaze mina ukuthi sifunelani ukuzimela. Ngase ngithi ubuNazaretha inkolo eyalethwa emhlabeni ilizwi lezulu. Leli lizwi lezulu kwaba yilona elathuma uShembe, hayi izwi labantu. Ngakho ke asikwazi ukuba ngaphansi kwale nkolo yomdabu enezwi labantu. AmaKrestu umholi wawo nguJesu. Thina umholi wethu uShembe. Ngakho ke ubuNazaretha akukwazi ukuba ngaphansi kobuKrestu. Ngenxa yokufisha kwesikhathi ngiyangakwazi ukuchaza konke ngale nkolo yoPhezudonke. Ngoba mfundisi kule mihla kunolwazi olungesilo iqiniso ngegama elithandwa kakhulu enkolweni yabezizwe, uJesu. Kuthiwa leli gama kwahumushwa igama lesiHebheru elithi Yeshua. Kodwa lokho kulilubo elibunjwe ngabezizwe. Inhloso ukwedukisa abantwana bakwaIsrael ngokwamukela amanga ukuze kunqamuke ubuhlobo babo noNkulunkulu wabo okunguYahuwa noma uJehova. Leli gama elithi Yeshua li-Aramaic esikhundleni sesiHebheru. Ngenxa yokuthi uYeshua wazalwa around 4 to 6 BC, isizwe sakwaJuda esasikade sithunjelwe eBhabhiloni la okwakhulunywa khona i-Aramaic. Ukuba kwakusakhulunywa isiHebheru, uYeshua wayezobizwa uYahusha. Ingilosi yakhuluma isi-Aramaic ngoba yafika kuMaria owayekhuluma lolo limi lesi-Aramaic.
Wathuma abezizwe ongama-Greek nama-Roma sebeyiqedile inkolo kaYahuwa base bakha inkolo yabo ukuze ilandelwe yibo bonke abangaphansi kumbuso wamaRoma. Zayiqeda ngama-creeds lenkolo kaNkulunkulu oyedwa. Zase zisungula inkolo enoNkulunkulu oziqu zintathu. AmaGreki asebenzisa isihluku nonya ukususa uIsrayeli kuYahuwa. Kodwa amaRoma abhidliza ithempeli eba zonke izincwadi zenkolo nomlando wamaJuda. Kuliphutha ukuthi leli gama likaJesu lisusela kuleli likaYeshua. Ngoba nakuba uYeshua aziwa ukuthi wazalwa ngaziphi isikhathi, wahamba ngo-33 AD emhlabeni. Kodwa awukho umlando ochaza ngokuphelele ngoJesu, ngoba uyisakhiwo samaRoma. uJesu uyisithixo selanga okwakweshelwa ngaso ezinye izizwe ukuba ziyamukele lenkolo yabezizwe. Lolu suku lokuzalwa kukaJesu okuseqinisweni lusuku lokuzalwa lukaThamusi waseBhabhiloni kanye nabanye onkulunkulu bezinye izizwe abasuselwa kulo iBhabhiloni. uDr. C.J. Costa oyi-authority kulesi sihloko naye ungumKristu, kodwa njengomuntu owenze ucwaningo olunzulu ulweneke obala leli qiniso mayelana nenkohliso yabezizwe. Okokuqala uyachaza ekhasini 62 lencwadi yakhe ethi Come Out of Here My People ukuthi imvelaphi yaleli gama likaJesus yilawa uIsus no Isus okuyisiGreki nesiLatin, okukhombisa impela ukuthi uJesu lo akaveli kuYeshua. Lamagama kwawona ayisusela kuNkulunkulukazi wokwelapha uIso. Omnye umbhali ozibiza ngoJeff for Truth ubhale kanje efakazela uDr. Costa: Ngingomunye wabantu abambalwa abazi iqiniso ngokudalwa kaJesu nobuKristu. Kusho lo mlungu. Leli iqiniso ngilichaze encwadini yami esihloko sithi Jesus Demigod etholakala ku-Amazon. Iqiniso alincikile embonweni noma ezifisweni zakho, futhi akusho lutho ukuthi zikholwa yini isifundiswa. Okubalekile ukuthi bukhombisana ubufakazi ngale ndaba. Ufakazi obukhona mayelana nobukhona bukaJesu buvela kwi-literature. uJesu wabe engumlingiswa ongakaze abe khona, kodwa owadalwa umbuso wamaRoma. Wabe esekhonjiswa abantu ngenhloso ethile. Isizathu sokuba amaRoma adale uJesu nobuKristu kwakungenxa yokuthi inkolo yamaJuda yayibonisa izigameko ezinkulu zamaJuda ayelwa namaRoma. Emva kokuba amaRoma esewaqobile amaJuda, amaRoma adala uJesu nobuKristu njengepropaganda yangesikhathi sempi, ngenhloso yokuba kuguqulwe indaba
exoxwa ngamaJuda okwindaba kaNkulunkulu kube ngeyawo amaRoma. Ngiyangizwa ndini. Kubhale kodwa lo muntu. Yilona qiniso leli. Yilokho okuvezwa ubufakazi ngendlela enganakatshazwa. Nakuba abantu abaningi nesifundiswa zenqaba ukukubona lokhu. Kodwa iBhayibheli lamaKristu leseka iRoma kanti limelene namaJuda. Ikomkhulu lamaKristu ihlale liseRoma. Futhi lise lapho kuze kube namuhla. Ibandla lamaRoma akatholika laba yibandla lokuqala lobuKristu. AmaRoma yiwo ahlukumeza aphinde abulala abantu ababengabemukeli ubuKristu. Izinhloko nobishophu basekuqaleni kwebandla babebekwa uKesari wamaRoma. Wonke umlando esinawo mayelana nemvelaphi yobuKristu ivela embusweni wamaRoma. Wona lana ayelwa namaJuda. Kodwa sekuthiwa iwona sekuthiwa uJesu wamaJuda ongumholi noma ongumsunguli wenkolo yamaRoma. What stupid thinking is that? Ukuthi uJesu ongumJuda eyoba umsunguli wenkolo yamaRoma. Wona lana abulala abantu abayisigidi abangamaJuda. Ngenxa yokuthi lezi zizwe zazifuna ukuhlala njalo ziwaqonela amaJuda, zahlosa ukumcisha ezingqondweni zabantu uJehova kanye nendodana yakhe uYeshua ukuze ziphumelele kule nhloso yazo. Nguye yedwa uJuda owayesele nalonkulunkulu ophezukonke ebonakala elokhu enamathele uYahuwa ngokugcina imithetho nezimiso zakhe ezabe ziphambene nezinganekwane zabathumbi bakhe ongamaRoma emva kwabo kube amaGreki. uDr. C.J. Costa kuyo incwadi yakhe ecashunwe ngenhla kulo Ika 62 ulichaza kanje leli iphuzu elikhomba ukungefani kwalamagama uJesu noYeshua. Uthi ke uCosta, they wanted a savior but not a Jewish one. They looted the Jews. They even looted the Elohim of the Old Testament. Thus, a Hellenized savior was preferred. Abezizwe babemfuna umsindisi, kodwa hayi ongumJuda. Babewenyanya amaJuda. Bemenyanya noNkulunkulu weTestamenti elidala. Ngakho ke bancamela lo msindisi osamGreki abazakhele yena. Amen. Amen. Kodwa manje sekulicala ukubeka amaqiniso ngalomlando wenkolo yethu. Ngoba sekuthinteka abanye abamnyama asebathatha lenkolo eyaqeda inkolo kaJehova. Do you understand that? Akusafanele ukuthi sichaze ukuthi abelungu benze njani ukwandisa ubuKristu. Ngoba kubuKristu sekukhona abantu abamnyama. Thina ke esingekho ngaphansi kobuKristu akusafanele ukuthi siveze ukuthi ukuze kube khona ubuKristu kwachithwa inkolo yethu. Uma uhlaziya wonke lo mlando kuye kucaca ukuthi sisizwe esicabangisa okwezimfene nezinkawu. Sifana nalenyoni okuthiwa ngupholi.
uma lenyoni uyithela amanzi, uyithela ngamanzi bese uthi liyana, isiyofunda ukuthi uma ithelwa ngamanzi kusho ukuthi liyana. Samukela noma yini esifundiswa isizwe esimhlophe, nathi sifana nokhulu. Lo mlando eswakhelwe ngabamhlophe ake siubuke ngeso lesithathu. Angazi uma nawe niyazi ukuthi iso lesithathu lisho ukuthini. Kusemlandweni ukuthi inkolo yamaHebheru yalethwa kithi nguNkulunkulu onguJehova bese entabeni yaseSinayi. Kusemlandweni ukuthi isizwe samaRoma salwa namaJuda noma amaHebheru ngo-70 AD. AmaHebheru noma amaJuda anqotshwa. Kusemlandweni lo. Kusemlandweni ukuthi ngo-325 AD uConstantine wasungula inkolo yobuKristu nokuthi uConstantine kwakungumbusi wamaRoma. That is a historical fact. Kusemlandweni ukuthi uConstantine washaya umthetho owawuqeda inkolo yamaHebheru ongamaKrestu. Lo mthetho ubhalwe phansi siyawufunda njengoba kade ngufunda nasekuseni. Yize iTestament elisha labhalwa ngo-600 AD kodwa alivezi lempi ka-70 AD. Alisitsheli lutho nangoConstantine owasungula ubuKristu ngo-325 AD. Ngeke ukuthole lokho kwiTestament. Unesizathu kwiTestament elisha ukufihla lo mlando. Uyazathu ukuthi iTestament elisha lingayivezi zonke lezi zinto. Abezizwe baliveza iqiniso lokuthi uMesaya wabe eliJuda. Unina kunguMaria, uyise kunguJosefa. Kodwa balishintsha igama lakhe lokuthi uYeshua. Basebethi uJesu. Bakufihla ukuthi igama elithi Yeshua lashintshwa nini? Lishintshwa kanjani? Lishintshwa ubani? Ukuthi uYeshua manje useUjesu. Ngeke uzokuthole, aweke uthola umlando walokho. Ukuthi uYeshua waphenduka waba uJesu kwenziwa nini lokho? Kwenziwa ngubani? Kwenziwa kanjani? There's no history for that. Because they know that it's a lie. Lobu bufakazi okushiwo nguDr. Kose ukuthi bazakhela owabo umsindisi okwasamGreek ngoba bewenyanya amaJuda uliqiniso. Namanje abamhlophe basabanyanya kabi abantu abamnyama. Nathi ke sesishiye owethu umsindisi salandela lo esimakhelwe izizwe ezamchitha owethu uNkulunkulu. How stupid are we? Abantu befike belahle uNkulunkulu wakho bethi thatho wabo nawe busene ngempela umthatho wabo umlahla lo wabo wakho. Ngokukhulu ubuqili lo msindisi wabo oyisithixo bamnika ama-attributes omsindisi wethu. Lo msindisi imbumbulu wabe esehlotshiswa nangezinto esingazazi kuYeshua. Ngoba wonke lezi zinto ezisho ngoJesu azikho kuYeshua. uYeshua wazi ukuthi umprofeti kaNkulunkulu kuphele lapho. Konke lokuthi uNkulunkulu unjani is not there enkolweni yamaJuda. Kodwa kwasekuhlotshiswa uJesu lo owakhiwe. Kwathiwa asimiyeke uNkulunkulu wakwa-Israyeli onguJehova. Silandele uNkulunkulu ozintathu.
bevusa uNimrod, uSemiramis noThamuzi, ongunkulunkulu welanga, oyisithixo sabo. eBhayibhelini safunda ngeJerusalema elali nabaprofeti bakaJehova. Kodwa manje sesinopope noma opope baseRome abangekho eBhayibhelini. Bayeke indaba abaprofeti baseBhayibhelini noma sekukhona abazakha abayitshela bonke bangabaprofeti. Kodwa abekho abaprofeti ebuKristini ngaphandle kwaSelestial yedwa. Nokho asitsheliwe ukuthi iJerusalem yachithwa kanjani bese kuba yiRoma. Nokuthi abaprofeti nabapriest bakaJehova bashintshe kanjani baba ngopope, obishop, no pastor benkolo yamaRoma. Akugcini lapho. Manje sisinobufakazi bokuthi uYeshua okwawungumuntu omnyama bamenza waba ngumuntu omhlophe. Nazo zonke izithombe eseBhayibhelini zabantu abamnyama zapendwa zenziwa abantu abamhlophe. Can you imagine that? Izithombe zabantu abamnyama ezivele eBhayibhelini zapendwa ngabamhlophe zenziwa abantu abamhlophe. Ngisho amafilimu ashintshwa. Ngisho abantu baseGibhithe benziwe abelungu. Kodwa kwaziwa kahle ukuthi iGibhithe yayingabantu abamnyama. Uma sebebona ukuthi uNkulunkulu usiyawaveza amaqiniso ukuthi lo uNkulunkulu abasifundisa ngaye wakhiwe yibo, nokuthi nalenkolo abasinika yona inkolo eyakhiwe yibo, sebethi these grapes are sour. Akakho uNkulunkulu, ayikho inkolo. Ivangeli lamanje linjalo ukuthi hayi lo uNkulunkulu akekho nenkolo ayikho. Kusho abantu abamhlophe nabantu abamnyama sebebajoyinile. Abasabuza ukuthi nation saphe yethu. Stupid people. They follow like poles yonke into. Bangawupolish. Nathi ke sesivumelana nabo. Ngoba sithatha konke abakushoyo. Uma bethu khona inkolo siyasangana siye enkolweni yabo. Mase bethi ayikho lenkolo nathi sebesithi ayikho. eNgilandi zonke amasonto aqediwe. Ayisekho inkolo. Nathi sesifundisa ukuthi ayikho inkolo. What stupid people are we? Sesamukela ivangeli labo elithi uNkulunkulu akekho nenkolo yakhiwa nje isihlakaniphi. Kushabelungu. Nabantu abamnyama sebekujoyinile lokho. Abasabuza ukuthi le enayichithayo kaJehova iphi. Njengamanje eEngland sebesichithile izindlu zamasonto. Nathi ke sesishumayela lelo vangeli lokuchitha inkolo kaJehova. Ush nakho phela. Kulungile sichithe inkolo yabanye onkulunkulu esifunzwe yibo. Kodwa hayi inkolo kaJehova. Ngoba inkolo kaJehova ikhona. Uma ngicabanga ukusebenza kwengqondo yomuntu omnyama uvele ukuthi angisisakaze phansi. Ngizibuza ukuthi ngizalwe kanjani kulesi sizwe esiziwula kanje. Enkulumeni yakhe ethi colonization didn't end. It was rather rebranded. uJacques Chicari, oyi-former president yase-France, uthi ngaleleni ke uthi lo former president wase-France. We bled Africa for 4.5 centuries. We looted their raw material. Then we told lies that the Africans are good for nothing. In the name of religion,
we destroyed their culture. And after being made rich at their expense, we now steal their brains through miseducation and propaganda to prevent them from enacting black retribution against us. Usho umlungu, usho upresident waseFrance. Ekhuluma iqiniso, econfessa. NgesiZulu lesihloko sithi uqonelwa ngobuzwe akuphelanga kodwa kwanikwa igama elihlukile. Samunca igazi leAfrika iminyaka engamakhulu amane nengxenye. Sazitapela ingcebo yezwe labo. Sase siqamba amanga sithi ama-Afrika akazi lutho. Ngokwenkolo sabhubhisa usikompilo lawo. Futhi emva kokuba sesenziwe saceba ngezithukuthuku negazi labo, manje seseba ingqondo yabo ngemfundiso eyize nangenkohliso ukuze sigweme ulaka lwabamnyama ukuba lungasivukeli. Kusho former president. So niyabona kule nto engikhuluma yiwona manga. Oshawayo
Inkosi ibusise lokhu